Sanibonani bafethu, lo uSipho Esihle wakaNkomonde bekade ngibiziwe ngi-invite kwi-event la ekhaya ethi Fathers Matter. Besise Soweto e-Communal Hall Orlando East. Sikhuluma nomuntu wesilisa, sikhuluma nengane yomuntu wesilisa ukuthi ibalulekile, impilo yayo ibalulekile. Nokuthi sizama ukubuyisa i-masculinity kwi-society. Sitshela abantu besilisa ukuthi babaluleke kangakanani, i-worth yabo ihamba ifike kuphi kwi-society. Phela zonke ingqinamba esibhekane nazo kusukela kuma-family issues, social issues, siyadingana sabantu besilisa and iqinise yona ndlela yowakha isizwe sethu. Ngiyabonga kubo bonke abantu ababe khona kule event, ibe yi-success, uNkulunkulu abe nayo. Salute. I-message engingaba nayo enganeni yomfana ekhulayo ukuthi mfethu kumele uzazi ukuthi ubani, kholelwa kuwena, ungabe umuntu othatheka kalula, ungabe umuntu influenceka kalula by anybody, yabo, whether umngani or isihlobo. Ungene kuma-decisions owacalculate wena waba nesiqiniseko sawo. Ungagijimeli izinto ezama-shortcut neziza kalula empilweni. I-empire noma i-legacy ayakhiwa overnight. It takes time ukuze ukwazi ukufikelela endaweni eyisihlalo sobukhosi. Ikhona ku-TikTok ngaziwa ngokuthi ngiwuSipho Esihle Nkomonde, Nkomonde. Sipho Esihle Nkomonde, noma ungavele ubhale uNkomonde ku-TikTok uzongithola.